Bancane. Kathini wena ucabanga ukuthi ngumdlalo lento le? Ha? Ucabanga ukuthi kuyadlalwa la wena? Bancane. Uphumbali. Uphumbali umshiye umshiye khona ubani wena mfana? Ha? Akuwena uthe ufuna ukuthi lo membese lo wenziwe ngokukhulu ukushesha. Khona manje kodwa ususenda iphukuphuku la emndenini yabantu. Hayi man. Ngizochaza konke. Ngisendleleni. Ngiyeza. Ngizoyilungisa le nto. Ungangitshela ukuthi ngehlise uzolungisani wena mfana. Shaya leyo moto ufike la ukuphuthuma wena mfana yazi. Usheshe ufike la mase uyathandaza ukuthi abantu abadala bakusize kule mfihlo imfihlo osuyifaka kuyona mfana. Dasha thona. Kahle wena man. Woza lana man. Uzoshintshela kona la. Bahambe! Eh. Bekumele ungayivumeli lento izifike lana. Usanele angitshele njengendoda. Ngizocela-ke la ukuthi sithi ukwehlisa umoya-ke manje. Njengoba phela undodana eseze sesendleleni. Ayi, akabuyele egodini lapho makhona. Bengicela lana ukuthi-ke umnike ithuba lokuthi afike. Hayi ke into azoyichaza uSanele. Ezolungisa lento ayenzile njengamanje. Kuphelile. Kuphelile. Baba ngicela baxoshe labantu. Abahambe. Abahambe. Mbali. Bandla lasezulwini. Sengihamba. Umalume, ake sibone sifike ngayo. Esibayenza. Kulungile.